uNkulunkulu akulonda ukuthi sigama kopastor ngithayile fika ubalile sicela kwena ukuthi qinisekisa qelela ukuthi inamba sisakusonela isinga 5 namba kuphela not WhatsApp not messages akube i-direct call nakhona ba umuntu umlandeli we-channel yabo. So sibhala umafika Mbatha 2713 mafika Mbatha 2713 mawuphupha ulima utshala same time. So into befanele yenze la ngoba umafika Mbatha kufanele ubaba usemdalana befanele sawubona ngicela ukubuza noma ke ngicela ukubuza noma ke sawubona nginephupho but akube khona kodwa okuhla kwenzayo ngomuntu omdala bofundise ukuthi sifundise ukuthobeka no ngesikhathi masicela usizo kwabanye abantu awukhulumi nerobot umuntu omdala. So uphupha utshala ungatshala uyalima uyatshala obviously ngeke utshala ungalimanga yabo arona ukuthi manje mawuphupha ulima utshala kusho ukuthini ngoba angeke utshala ungalimanga ingoba kulinyiwe mose utshala. So number 1 kuyenzeka uma uphupha ulima kuba uPaul hluma utshala leli kuveza ukuthi kungenzeka unobizo nesiphiwo sokuba umlimi futhi kufanele uqale ukutshala ngoba uzophumelela uzochuma uphinde udlondlobale kulowo mkhakha noma emkhakheni wezolimo. Kunabantu uvele bona uthothisi akazi ukuthi ubizele ukuba umlimi ubizwe ukuthi focus kwezolimo yabo. Maybe you are a farmer, you are called to be a farmer. Genesis 26 verse 12 Isaka watshala kulelo zwe wathola ngawona lowo nyaka okuphindwe kayikhulu ngokuba kuJehova wambusisa. Lowo muntu waba mkhulu kwayilokhu eqhubeka ukukhula njalo wazaba ke mkhulu kakhulu. 2 ngokwenkolo uma uphupha ulima yaba uPaul uhle uma utshala. Lokho kusho isinyathelo sokuqala ibandla nokwenza umsebenzi kaNkulunkulu ukushumayela ukufundisa noma ukufafaza izwi likaNkulunkulu kubantu. NgokaLuka 8 verse 11 umfanekiso lokhu ke imbewu izwi likaNkulunkulu. 1 kwabaseKorinte 3 verse 6 mina ngatshala uApollo wanisela kepha uNkulunkulu wakhulisa. 3 ngokujwayelekile uma uphupha ulima yabo Paul hluma utshala osuke lusho udindile ukuthi uzochuma uthuthuke futhi uphumelele ngokusikhandla kwakho nokusenza isikhathi sakho noma ngokufaka imali endaweni efanele njengoku-invest. Maybe you have to invest in business or you have to invest your money somewhere where it will be put into some policies or certain investments basically return yabo. Umshwalense uphumele 11 verse 6 hlwanyela imbewu yakho kusasa ungaphumuzi isandla sakho nakusihlwa ngoba awazi ukuthi iyiphi eyakuphumelela ilena noma ileyo noma ke ziyakuba zinhle zombili ngokufanayo. 4 kwesinye isikhathi uma uphupha ke ulima kuyaba uPaul hluma utshala lokho kungabe kukhomba ukuthi ngenzeka uzolala nomuntu uphinde umkhulelise. So abanye izaphupha etshala kanti uzo enza njalo kumuntu besiyakhulelwa. 5 futhi uma uphupha ulima kuyaba uphawu olubi uma utshala ngoba lukhomba ukuthi kunomuntu ozoshona futhi ungase uhambele umncwabo wakhe uyomfihla. Siyabonga kakhulu. Be blessed. When